Siyabingelela babukeli emakhaya wonke umuntu obukele lo mbukiso njengamanje sithi sanibonani abusheni tumelange wonke umuntu nje osibukele wogogo womkhulu wobhuti wosisi womama neintombi neinsizwa wonke umuntu osibukela njengamanje sicela ukuthi ke mangabe uqala ngqa okungena kuleli page lethu uma ufika nje laphana ku YouTube sicela ukuthi ke nje ushare le video uyilike ucommente bese uya subscribe ku channel yethu kuivele Nkosini Media TV lapha ke ku Facebook nakhona futhi ngokunjalo uma ungena khona sicela ukuthi ushare video ulike page lethu bese uyasifollowa konjalo futhi uma ngabe usibona lapha ya ku TikTok vele Nkosini 38 phinde ke futhi nakhona ulike le video uyishare comment uphinde futhi ke bese uyasifollowa namhlanje ke mbukeli wami lapha ekhaya sifisa ukuthi ke sithi ukubheka nje kabanzi idolobha elaziwa ngokuthi uLundi. Umlando ke wedolobha uLundi mbukeli lapho ekhaya uLundi ke yidolobha nje elingelikhulu kodwa idolobha elithe ukubabanzanyana nakuba umlando walo umude futhi umningi kodwa sizozama ukuthi mbukeli lapha ekhaya sizama ukuthi sikufinqele wona sibambe nje lawo maphuzu lawo nalawo abalulekile ngedolobha uLundi ngoba isifiso sethu ukuthi namhlanje sikhulume nje ngedolobha uLundi ukuthi umuntu ongalwazi uLundi nomuntu ofisayo ukuthi avakashele uLundi nomuntu nje ozwayo ngoLundi mhlawumbe ngelinye ilanga ezibona esesekulona ledolobha lelo azi kabanzi ukuthi ngabe makukhulunywa ngoLundi noma indawo noma idolobha kusuke kukhulunywa ngendawo ekanjani ake silaleleke mbukeli ukuthi yini esikuphathela yona mayelana nedolobha lasoLundi. Ngaphambi kokuba ke mbukeli singene kabanzi ngendaba yasoLundi nangomlando futhi wasoLundi ngiyafisa ukuthi ngiyazise ababukeli bonke emakhaya ukuthi ngaphambi kokuba kuvele igama elithi uLundi ke mbukeli kudala belibizwa ngokuthi isemahlabathini igama lokuqala lelo lendawo eyaziwa ngokuthi uLundi namhlanje kodwa before uLundi belibizwa ngokuthi isemahlabathini yebo ke namanje basekhona abantu abasayibiza ngokuthi ke isemahlabathini nakuba sekwaduma ukuthi ke uLundi. Igama elithi ke uLundi mbukeli lapho emakhaya laqhamuka nenkosi uCetshwayo ngo-1 September 1873. Niyazini babukeli emakhaya ukuthi igama elithi uLundi ingabe lisho ukuthini? Lalela-ke igama elithi uLundi lusho indawo ephakeme noma indawo ephezulu ngakho ke inkosi uCetshwayo kuyiyona eyaqamba igama elithi uLundi emva kokuba uLundi laziwa ngokuthi isemahlabathini igama elithi ke uLundi inkosi uCetshwayo yayisho ngoba yayibona ukuthi uLundi indawo ephezulu yayisithi ke uLundi kusho inkosi uCetshwayo. uLundi ke lungaphansi kweprovince yaKwaZulu Natal abanye bayebethi iKZN idistrict ke uLundi lungaphansi kwedistrict eyaziwa ngokuthi iZululand. Igama lomasipala idolobha lasoLundi liwakhele yaziwa ngokuthi uLundi municipality. Kanti ke okunye okubalulekile singakuveza futhi ngendawo nje yasoLundi yonke kanye nezindawo ezakhele uLundi. Indawo yasoLundi ke mbukeli uma kucwaninga kutholakala ukuthi ioccupy noma ithathe indawo engango 16.62 km squared. Indawo leyo echaza ububanzi nobukhulu bendawo yonke yasoLundi. Indawo ke yasoLundi mbukeli yakhelwe zindawo eziningi la kubala khona iThokoza, eHlabeni, uMkhazana, eZondela, kwaGqikazi, iNtendeka, iMabedlane, kwaLangakazi, uHlophekhulu, ekujulukeni ziningi ke noNdlovane njalo njalo noNkonjeni nakuba singeke siqede zonke ngenxa ke yesikhathi
Kodwa ke indawo yasoLundi uma kuqhutshekwa ucwaningo kutholakala ukuthi ingakwazi ukumumatha abantu abalinganiselwa ku-256,426. Ipopulation ke leyo yabantu indawo yasoLundi engakwazi ukuthi ibamumathe noma bangakwazi ukuthi behlale kuyona. Kodwa njengamanje kulinganiselwa ekutheni inani labantu elihlala endaweni yasoLundi bawu-44,989. Yinani ke labantu lelo okutholakala ukuthi ke bahlala endaweni yasoLundi. Wembukele uyabona yini ukuthi indawo yasoLundi ingakanani uma kutholakala ukuthi ingakwazi ukuphatha abantu abalinganiselwa ku-256,426, okusho ukuthi indawo enkulu phela leyo indawo yasoLundi. Okunye ke mbukeli mhlawumbe esingakubalula ngedolobha uLundi ukuthi ke indawo yasoLundi indawo ehlonishwa kakhulu kwaZulu Natal ngomlando nje enawo. Uzokhumbula phela ukuthi ke uLundi laziwa ngokuthi it is a city of heritage. Kusho ukuthini lokho mlaleli wami lapha ekhaya? Kusho ukuthi ke uLundi iyona ndawo eyaziwa kakhulu njengokuthi iyona ndawo egcizelela amasiko kakhulu, isintu sisagcina kakhulu ngoba phela kunesigodlo senkosi khona njalo oLundi. Enye futhi yezinto ke ezikhona oLundi yenza ukuthi uLundi elubaluleke noma laziwe ngalendlela. uLundi ke mbukeli kukhona indawo eliphalamende khona okuyisishaya mthetho esidala sakhona la eNingizimu Afrika. Okunye kanti futhi okukhona lapha uLundi sinendawo yezindizamshini eyaziwa ngokuthi iMangosuthu Airport khona la edolobheni lasoLundi. Indawo ke yasoLundi inawo amahotela ongawavakashela uma ngabe ufisa ufika kuyona. Sinayo lapha iBhubesini Guest House, sibe neGarden Court, sibe neMeritis Guest House, sibe neHeltaland okuyi-lodge, kube yi-Ekethelo Lodge, kube yiMbopha Guest House namanye ke amaningi akhona la endaweni yasoLundi. Afisa ke mbukeli ukuthi ngikuveze ukuthi indawo yasoLundi indawo nje yasemakhaya. Mhlawumbe umunye umuntu uzozwa uma ngabe sibala o-airport, uma ngabe sibala amaphalamende, uma ngabe sibala amahotela akhona bese umuntu etshela ukuthi mhlawumbe indawo yomntakabani noma indawo la kuhamba khona abantu abahlobene nonokusho kuphela. Hayi kanti lutho kunjalo. Indawo nje yasoLundi indawo nje yasemakhaya la khona kuphilwa khona isintu, la khona kusadliwa khona ngoludala. Kanti futhi ke amanye ama-activities enziwayo la endaweni yasoLundi ukuthi ke kugidwe ingoma, ikakhulukazi ke ngamaholidi oncibijana okhisimusi kanjalo. Kuyakuhlanganwe njalo ngabo 25 December kusilwe ingoma okukhombisa khona ukuthi ngempela uLundi it is a city of heritage. Isona sizinda la khona kugcinwa khona izinto zikaZulu noma ilona dolobha elihlonipha kakhulu isintu noma ligcina khona izinto la zakwaZulu mbukeli wami. Yenye into engibona ukuthi ibalekile mbukeli kufanele siveze ngedolobha uLundi. Mhlawumbe umuntu ongayazi idolobha lasoLundi ke njengoba ngichazile eqeleni ukuthi akulona idolobha elikhulu kodwa idolobha nje cishe elincane kodwa lilikhulu kakhulu bese lidla ngomlando onothile nangomlando futhi oqinile. Idolobha lasoLundi mbukeli linama malls ke amathathu. Sine King Center ngakhona center okuyimall nje ekhona futhi nakhona uma ngabe uqhamuka nje ngemgwaqo suka eMelmont mawuqhamuka nje eqaleni ngalomgwaqo lowo sine mall lapho iyaziwa ngokuthi iKing Center ngakhona center. Uma ngabe ungena futhi ngaphakathi emgwaqeni oLundi sinethala center bese kuthi eduze kwalo futhi ithala center sibe neEzulwini shopping center. Ilawo mamall nje kuphela omathathu idolobha lasoLundi elinawo mbukeli wami lapho emakhaya. Uyabona ngempela ukuthi
ukuthi ke uma ngabe kukhona amamola amathathu okusho ukuthi uLundi aliyona indawo enkulu kakhulu ngaleyo ndlela leyo mbukeli wami lapho emakhaya. Mbukeli wami, enye into esingakuvezela yona nje ngendawo yasolundi uma ngabe uyivakashele noma ufisa ukuza kuyona, sifisa wazi nje mbukeli ukuthi ithuthi noma itransport esebenza khona usebenza ama-taxi, amatekisi nje kuphela asebenzayo, bese kuba khona amaveni, bese kuba khona ama-meter tax. Okusho ukuthi uma ngabe uza olundi kufanele ukulindele ukuthi i-transport ozayisebenzisa kungaba ukuthi unemonto yakho wena noma mhlawumbe nesithuthuthu mhlawumbe noma ibhayisikili, kodwa amabhasi awekho edolobheni lasolundi, kusebenza nje amatekisi kuphela kanye ke namaveni wona akwazi ukuthatha ekususe edolobheni ekuse ekhaya noma emakhaya la kuhlala khona abantu. Mbukeli-ke wami lapho ekhaya noma besingaphethe okuningi noma futhi besingaphethe mbukeli wami ke lapha ekhaya noma besingakuphethe okuningi, kodwa sicela ukuthi ke okwamanje sime la sesiyokuphathela ke okunye futhi ngokulandelayo. Ungakhohlwa ukulike, ushare, comment, subscribe futhi ngokunjalo kwi-channel yethu na Facebook, usilandele futhi nakhona ulike, ushare, ucomment ngokunjalo futhi na TikTok. Uma ngabe uyibona le video sicela ukuthi uyilike, uyishare, usinike support, sophinde futhi sihlangane ngokulandelayo. Siphinde futhi senze ke olunye ucwaningo ngelinye futhi idolobha. Nawe ungakhomenta nje uma ngabe ufisa ukuthi ke senze i-research mhlawumbe ngendawo yakini ukuthi ngabe indawo ekanjalo sizolenza ucwaningo ebese siyakwethulela yona, sibathulele futhi nabantu beyazi indawo yangakini ukuthi ngabe indawo enjani noma idolobha langakini ukuthi ngabe idolobha elinjani. Mbukeli, siyabonga.